Sekuyifamily mfowethu. Siphuma emakhaya mfowethu kunekhathi la uthola ukuthi ekhaya bathi umama athi mntanami nakhu selishona ilanga ngifuna umakoti. Ukhona umakoti ba? Le ndlela engihambayo iye singibambezelile. Yeah. Yebo. Ngingasakwazi ukuyishiya kanjalo ukuthi ngiyayiyeka ngoba naku ngifuna ukwenza okunye izinto. Ngibamba amawele kanje. Because ngingavela no100,000 namhlanje 200,000 ukuyothenga imoto. Ivideo mayifike khweni lami kuthiwa bukana uquality ulibele ngokudlala ngemali emafonini kodwa kalobole. Ne? Into yenza lokho abakakwemukile abakafuni uunderstand ukuthi uquality uphila impilo. Okusangijabulisa ukuthi bonke ngisondelene nabo bajabule. Ukubethwa engisondelene nabo bajabule. Ngabe sekuke wayibona umuntu wabheka umuntu bafo kunantu abadelana abangithukayo kukancane ubona i-comment noma inhlamba evela kumuntu othi quality mina ngisondelene naye ngiphila naye. Bonke ngisondelene nabo abantu abangazi abazobe ngithuka abantu engisondelene nabo bonke bajabule benelisekile ngami. Iminyaka isangivumela ke khona kulokho kokuthatha umuntu ukuthi ngizomsondeza eduze wesimama kusangivumela kusase eli. Yebo. Ngoba ongathi uyangena njengamanje ngathi mina ngithathela ngelukululo uthi ibank libalance ngithi ngiyamthatha ngiyamsondeza eduze nje kuyoshaya uDecember sephumile. Oh yeah. Ngoba ngeke kwazi ukunderstand le mpilo ematasata sengiyenzayo. Uzothi efuna isikhathi sakhe endlini nefikile la nizoshutha bese nginesikhathi amadoda amanye lesokushutha because mina into engispecial kakhulu icamera nokuswenka. Ngizwa kahle Biyela. Ubaba kaphila sana. Imina lo mfowethu. Biyela ake siyakhuphuka mfowethu nayo le ndaba angifuni ukuthi abalaleli bayizwe kahle lento le. Ubiyela mfowethu ngikubona ubusy kakhulu. Ngeke ngakubona no BigZulu o Kwesta. Baningi abaculi mfowethu ngeke ngikwazi ukubabala baningi kakhulu indoda ebusy nawe uyazazi. Ngifuna usithathe usibeke mfowethu. Iplan yakho or izinto ozihlelayo. Bhuti wami kuhamba kanjani? Ngiyabona ukuthi usondelene kakhulu nabantu and niyazenza izinto. Yes. And esifisa ukwazi ukuthi nenzani nalabantu. Ngicabanga ukuthi uma umuntu osuke ukhaliphile uma ungibuka uzoyeka nje ungibuka ngehlo lenzondo. Uma ungibuka ngigqokile ngiswenkile uyabona lensizwa le ngingagadla ngayo kuphi. Lensizwa le ngaba isinongo mangathiwa ngiyakuphi. Mina ke ngile type le uyiphatha ama uye queen. Okay. Ufuna ukuhlobisa ukuthi abasemzini bebebahle. Kanti mina wade emuhle. So ngileyo material leyo mina bafu. Okay, all right. Umuntu uyabheka lapha ko Kwesta BigZulu sivela senza music video nelapha. Okay. Ngibonakala kulezi zinto ze hip hop ukuthi ngaba lesi spice lesi esofese singene kwa hip hop ngobrand uthi singene sigxile sithi shipha. Yes. Bathi mesidibana bathi umqondo wami ngiyawugqoka ubrand uthi kodwa umqondo umatipul kunomuntu abamjwayela ogqoka ubrand uthi. Ngiyayizwa. Abantu abaningi abahlala abakhulile edrobheni mawugqoka ubrand uthi bake bekuthathe otherwise. Ne? So sizama ukukhipha lo mqondo lo ukuthi umuntu ogqoka ubrand uthi i-environment okhulela kuyona esuyigqoza ubrand uthi. Angikwazi ngisukulunde emakhaya bese ngiqhamuka ngizoyimpintsha ngama-blue. Ngakithi osisi abayimpintsha ngama-blue. Ne? Indawo esikhulela kuyona enza ukuthi kube osisi. Uma ungase edrobheni kuyakuvumela impintshe ngeblue ne? Angikwazi uma sengifike edrobheni sengithi ngiyayidikile lokuzane yami ubrand uthi wami. Kodwa umqondo wami ucabanga into ejulile ukuthi indawo engikhulela kuyona kwembathwa kanje. Yes. Ne? Iyona into esazithi uma usuyigqokile usukuphelele. Mawungathatha ikho ulilethe la limfuthi ngiqobrand uthi liyofika igqokele izimpahla zayo ezigqokayo la siliqedile. Wena mawuzolibuka ucabanga ugcina uzothi beliqimbile noma beliqoke kabi. Kanti usiko lawo lazona libulele. Ne? So ngathi mengena ko BigZulu besinga imbono wethu besingayibuke impahleni ukuthi uQuest ugqoke kanjani. Besilalela umqondo womuntu ukuthi umuntu ucabanga ini. Sabona ukuthi into esingayenza ingakhipha ibusiness elikhulu. Singaya kude ngempilo. Ingakho ngibona nginala amadezi ngeke ngibalula ukuthi
after what kuzoba kwenza ukuthini ake ngithi yonke into esenza iba ama surprise njengoba ngibona phakathi ngireport umuntu kuzokwenzeka ukuthini kodwa asigcinile kuba ndawonye sisazoba ndawonye lawa madoda lawa because imiqondo yethu ithi ayihambisana abantu abaningi babona bengakhona ukuphumelela uthi umuntu kumele sizomfundisa bese ethi mina ngisebenza ngedlozi angikwazi ukucela kumfundisa kanti misukubuka umuntu uthi wenzani lalela umuntu uthini kuwo yes ngizwa kahle butwami ngizwa kahle butwami and ngiyayibona lento le abo Kwesta abo BigZulu nawe ukhona lapho nabanye abaculi basuke bekhona butwami yes and abakuqonde kahle ababukeli emakhaya ukuthi uBrenodi akabe kuthathe ngokuthi uBrenodi uma ugqoka uBrenodi hayi uthi umuntu kumele akuthathe kancane nawe unomqondo uyacabanga futhi unezinto ezinkulu ezidlula lezi ezakhe yena azenzayo umuntu okay butwami ake ngize la quality ikhona uyacabanga ukucula mhlambe since kukhona esondelene nabaculi khona mhlambe ialbum esingambona quality egijima kuyona noma khona la feature khona ake ngizwe la eculeni bafo ngike ngayicabanga le ukuthi uquality ngacula kodwa ngabuye ngayihoxisa ngenxa ukuthi mina ngicula kahle ke mina ngibonile ukuthi ngizothi ngiyacula ngidle imisebenzi yezinye ingane lezi ezikhekheleza amazithi ziyacula okay yabo so ngase ngithi ake ngingaculi because ikhona enye indlela engiphila ngayo mina engenelisayo umculo ngizothi ngithi ngizoculela ubumnandi abantu bevele befuna ukuthenga ezinye ingane ayisadli ngenxa yami ngingedwa ngathi ngoba ngikho selfish kuzoba ngiyayixoxa into ukuthi ngithi ngicula kahle mina bafo yabo yabo nje mangithi yabo bangisuka kanje ufika ingoma ethi ngathi nje wona okay awukhuphuke ngeza ngabe kungcola ukuba mama mdali uyazi umama wamphuca amehlo ngabe uyayibonela udumo lwami umila sengaba yiswenkane awu madodana ngabe kungcola ukuba mama mdali ubu mama wamphuca indlebe zokuzwa ungabe uyayibonela udumo lwami awu madodana mina sengaba yiswenkane uyazi ngowafithini into engikhulumayo leyo but sengikulile mina usoyicolile umama mayeshona ngifisa mama kashonanga ngangothi uNkulunkulu wavala mvala indlebe akangezwa ebe namehlo kuphela ukuze kwazi ungibonise ngaba yiswenkane uNkulunkulu wavula ngacabanga lokuthi umama uzeliswenkane wavula wamthatha straight ngangothi wamvala waba impumputhe okungenani ezwe ngendaba ukuthi uzeliswenkane ingoma le yabo so angiculela ukuthi mina kuthiwa kuyaliwe emabhida lutho siyola angoyizi mina la so ngicula into mfethu yonke into ekubotha ngiyacula bengingacula yonke into ebingathinta umuntu yes as uthi bangithuka nje abantu kuma-social network bese ngithi nginomfowethu mina umfowethu igama lakhe uDisco Light bathi uzacile kwele ngoma ithi kusho uzacile ngifonela ubaba awu madodana yethi we quality khululeka social ami mina ngiyofala nawo fa khona bekusho ubhuti uTomu engifonela umfoka Mthembu yethi we quality khululeka ngani yakwethu mina ngiyofala nawo fa khona weza mengisho leyo ngoma leyo ngikhuluma ngamaKruger abheka impilo yami kanje insizwe zikubhekile uma ungathi uthi uquality usomthinta ngezandla because simphendula umuntu okhuluma ngezwi njengomama Stokfela siphendula umuntu olwayo konyakaza lemino kulezi insizwe engiyibizayo yabo oh mama beStokfela all right yeah yes sengimile eculeni futhi ngeke ngikwazi ukucula ngeke ngikwazi ungena indimi nomculo kusenje mhlawumbe kuzongala bangalandela ngemumva bakithi ngoba amazwi wethu athi awabe into eyodwa mina okwami ngiyofika ngizononga nje ingoma ngokufeaturishwa nangokuzo act engomeni zabantu abaningi abakhona ngiya actor njengamanje bengakabike bengisangenile ngafaka yena amazwi kodwa ngicathi unyaka uzothi uyophela nizobe senizwe zikakhwathi kwezinye zengoma ongeke guarantee ukuthi ingoma ye hip hop noma yani kodwa nje umculo mayisememezile uyawusuku onquza athi asovula athi quality ngiyakuzwa bhuti wami ababukele ekhaya ngiyacabanga ukuthi bayiqonda kahle indaba yakho futhi bakuzwa kahle bhuti wami sikwisimo se-lockdown sikwisimo la khona okungasebenzeki khona wonke umculo uyakhala bonke abantu abajabulisa abantu babo bayakhala yes uthini bhuti kulesimo akusebenzeki uthini kulesimo i-lockdown ibe nomthelo omkhulu ukuthi singakwazi ukwenza izinto ebesifisa kodwa izothi phela lockdown imiqondo izobsikwazi ukucabanga ukujula angimele
empilweni ubhalansa isandla sakwa right kuphela kumele ukuthi uzibambane kanje ukuze ubalance uma ucula angimele uthembele emculweni kuphela ngoba kuzoba nesimo la sekuthiwa uqashwa khona uthuka wonke umuntu ohlela umcimbi yithi ucula kube nebusiness yakho oyiranayo yabo so mina lokho aqala lockdown abantu bahlezi bengibona emafonini nabo usuku nosuku awukazi ungibone ngibalisa abafo kuma status ireason ukuthi into engiyenzayo angithanga ngoba sengisebantwini sengizothembela ekutheni sengizoqashwa ngizoba o-MC emcimbini ngizoqashwa ngifike emcimbini ngizowenza something angithembelanga lo mali ngathi ngikwenza lokho ngathi kodwa ama business aseceleni kumele ngiwaphusha athi quality azongifayela imali ngangazi kuzofika izimo kanje ngicabanga ukuthi nomuntu olele phansi nje manje othi angena imali ngenxa ye lockdown i-lockdown imvula umqondo ukuthi ubengakakhulu ithi akakhulu yize yonke imali ekhona nje manje ephumayo imba incane engenayo yes kodwa lona othi angeni lutho sidalo kuyena kodwa khona athi ngena i-lockdown akabikho akavuke ibutha after lockdown ubengakwazi ukujula impilo bese ayibukela kude kodwa ukuthi ukwazi ukujula kudinga ukuthi ube umzali first kumele ube umzali ngoba nje mangabe kuba nama meeting thina ezikoleni sibancane sibanga kodwa uthisha omkhulu bayifaki asifundi incwadi engenazo sigxivize ethi baba kaphila sabo ohloniphekileyo bese sithiwa xiki sicetha uze meeting mabethi mzali ohloniphekileyo basubesho mina umzali ohloniphekile so ngabe uthi mase kuthiwa umzali ohloniphekileyo angisebenze ngokuyikhandla igama ethi ohloniphekileyo liyasetshenzela so ngizwa kahle so mfowethu i-lockdown bethi bahaqile abantu abaningi abanye awubaboni ngisho ubabona ngathi because ubabona i-lockdown izinto nazi siyazenza ziyenzeka yabo ukuthi saca yonke into senza sicabanga asiqali ngokwenza sigcina ukucabanga ingakho sibona singaphoqi umuntu nje empilweni ngizwa kahle bhuti wami ubani okhule wabukela kuyena bhuti wami ukuthi izinto ezinhle ozenza abantu abazibonayo abazithandayo wena njengoba nawe usuyi role model kwabanye abantu ubani othe uma ukhulu wabukela kuyena uthanda umculo kaMaskandi siyakubona uhlezi ukhona kuma festival hlezi ukhona nje endaweni eziningi umculo kaMaskandi bengithanda umgqumeni yes isikole ngasiqeda ke bafana ngaphuma esikoleni ngaphansi kodwa wacisha waba izizathu umgqumeni sokuthi ngingaqedi uyabo izizathu besenza lokho ukuthi kunokuthi nomgqoka uniform uma ubukusithi cover umculo uvela uzizwe usuya ngqolo uyitshela usuya ngqolo umuzwe ngaphakathi i-majority yabantu besilisa yabafana bangakithi emakhaya bebenokuthi mangiphuma esikoleni ngiye egoli ukuthi egoli ngiyokwenzani ngiyoficana ngiye egoli kodwa kusalayo ne ngobani sibone obhuti abasuke egoli bebuya begqoke kahle beclean abasitshela umzima ababhekana nabegoli ne leyo nto leyo ngiqedileke ngakithi yabo leso sihlava leso ngisiqedile ukuthi ube khona umuntu othina ufuna ukuye egoli kodwa akazi ukuthi negoli ngenxa yokuthi ubone silasiswenki kunabafana bangithi abazi i-drop itheku ngenxa yami manguthatha ngifuna ukuthatha kulethe la esilungu ngoba uzotshela nizohlala la esilungu uzokuvala ulivalele la esilungu yes kumele kuthathe ngikushove ehostel ngoba uthi insizwa ishizila kanjani ehostel ngiyozwa ngathi ngeke ngiphinde ngivakashe etheku ne ngoba ngifuna ukuhlumeza ngifuna ukubhekisa impilo ukuthi abantsheli iqiniso labeni balandelayo umuntu ofika nje esegezile semuhle ekuphutha 3 days esekhaya kuphela ethi ngikhiphe ezo2 uzokuya ekhaya ebe muhle 2 days olesithathu usubuyele emuva ngoba nasi ubhuti konke khamba kahle ethekwini kanti no indoda kunzima into enhle lokuthi mawufika ube muhle so kwelakithi iphelile le nto leyo nathi sikhule sinalo mqondo ukuthi siye egoli safike egoli sathi kanti egoli nje yabo impilo ingakho sakhona ukuyifunda ingoba safike sahlupheka ekhambeni sithi thina siyobuza into yenza lokho ukuthi sihlupheka ekhambeni ingoba sasingenawo umqondo ukuthi siyothina egoli sasiye egoli siyoba zinsizwa ne ngizwa kahle bhuti wami so umuntu engabuka umuntu engikhule ngimthanda emCamaskandi umgqumeni konke bekwenza ngakuthanda ngangitshe ethi ngizocula mhlawumbe ekhambeni wesikhathi umgqumeni waye idume ukuthi uyigcokama yaswenka ucula kahle kodwa ke
ngoba nakho kodwa ngakwenza lokho kuswenke waqala wamitha ke lapho wamitha la ngithi hayi seku right ukucula ngokucwasa kunjenge business yabanye abantu basacula bajabulisa izwe ngabe ngisaphazamisa khona ama business engiwaranayo mina uzobalambisa ingane ya leyo nto bengiyithanda baseqinisweni ngizwa kahle bhuti wami ngibuyele kancane la ngifuna ukuza ukuthi mhlambe ukhona umculo omzwayo eshaya la kumaskandi othi cha lo uyangishaya lo ubani emayikhona noma mhlawumbe bathatha 11 nje bonke abaculi abaningi abacula bangontanga yethu siyalingana nabo akekho umculo ngiyomlola ngize nginqamuke ikhanda ngithi mina kodwa uthini ngenkabi yami letenzwa abantu abafana nje siyalingana nabo into engiyenzayo mawucula ingoma ene message angilenzi iphutha ngithinga angilenzi iphutha ngakudlala ne empini zabaculi uthi umculo uyisitha sikabani nini wenzani lokho okwaba ngene izinto so angikwazi ukuthi ngithi ubani ngcono kunobani ngikwazi ukubaqhathanisa amabiso bekhipha nyanya abaculi ngokuthi ngithi usibani bani ushaya ingoma enkulu kunobani ngaso sikhathi angimazi ukuthi December siphathele ingoma enjani because ngekwazi ukuba guarantee labaculi banamhlanje ngizwa kahle bhuti wami ngizwa kahle quality sise kwinkulumo uyibeke kahle mfowethu abantu bayiqonda and uyasho ukuthi uquality bakhala abantu behleze bethi hey lo muntu uyithatha phi imali I know guys uquality unama business uyazisholo yena and uyasho futhi bafowethu ukuthi akabalansile ngesandla esisodwa imi ngezandla zombili lensizwa yama ngeenyawo zombili quality wena usho njalo ababukele emakhaya abakuqonde lokho labantu abahleze bekuthuka right uhappy futhi wena ngani abaqhubeke bafu base bancane ngicethi bethu kwanda bancane bakhuphula ivolume bakhulumela phansi bakhuluma athi ngumakhelwane wawa ngihlala kude yakho la ngihlala khona kuya request ayikho itekisi bafethu Select Africa TV uya subscribe quality ngicela ubatshela ababukele emakhaya ba Select Africa TV ba subscribe mfowethu and ukhulume nabo ubonge mfowethu ukuthi abakusupportayo bakusupport ngibonga kakhulu YouTube kulamadoda edela isikhathi sawo esuka phasi kwakhona ezezovashela uquality la bafowethu ngicabanga ukuthi okuyingxenye yesibe ngifisa ukuyikhuluma nani noma benihlezi ngifisa ukuzazi ngishilo umuntu uzoyibuza uzothi umuntu uquality ukhuluma ngama business man lawo uma ungena embonini yamatekisi ekuthiwa uSantaco igama lami ngalifica kwi-youth lapho ngingomunye wabo ngingeze ukugxila kakhulu kodwa kulokho ngeke ngikwazi ukwamenshina nga-1 by 1 maningi ziningi futhi into engizenzayo noma engisuke ngafrontiwe yimina ukuthi igama lami umuntu ngena kwi-mic yayo lokuzen business igama lika quality liyathinteka ngathini ngine show changing lives engiyivulile ezoshintsha impilo zabantu kunomuntu futhi ophuza utshwala ongasaphuze ethu uyabuthanda ophuze ethi ngifuna ukujabulisa inkabi zami thina sokuthatha sikulethe kuyishow yakithi la kwaBiyela sikuthola abantu abazokhuluma nawe beyishintsha impilo yakho mhlambe egcineni bawuthi bekufaka emsebenzini noma bawubheka ikhono lakho ukuthi lilele ngabe bethathe belokuze bekufaka endleleni ukwenze njani kodwa iqale ngegeli phezulu le show ngoba iqale yathatha abantu labahlala emgwaqeni sile nje kuba vashela sawoba checka saphika uyi1 nje manje sisadila naye engikuthembisa ukuthi sithema siyabheka ikhono lakhe lisekudlaleni ibhola mhlambe kuthi kuphela unyaka yobusuzu sebatshazi yobe seyibongwa le show ukuthi uquality siyabonga kwenzile lokho engikwenzela umphakathi ukuze impendulo zokuthi umuntu uquality uwenzana empilweni lokho kufuna ukuphendula ukuthi nazi izenzo uquality iphathekayo ibambekayo ishow yakithi changing lives ungena ku YouTube iyavela yes uyayibona imisebenzi emigude ilandelayo ehambayo ukuthi isitening esikhulumayo thina njengoquality siyayikhuluma sihleke umuntu esethethe umuntu esikhuluma sisuke sidlala kanti kukhona okuningi okuserious into ezisihleke sosizama ukukhombisa just stress free lokho wathi wenza ubumosha isikhathi sakho and futhi uma uthi umuntu esisuthi kwamina uma uthi uphakelwa osisi bakho uzogcina uyiqhatha nosisi bakho ungasadle ekhaya ngoba ingane zami ziyangithanda ubulokhu ngithuka
so nemfowethu kulaba abankhonzile uquality bafowethu ngisazoba khona endimeni konke lokade nikubona nikuthanda ngiyakhuthazeka mina nini ngiyabathanda kakhulu sesibanjeze le lockdown because awukho umcimbi engicabanga ukuthi uzoba khona amasikani singabikho because mabe kuthiwa umcimbi amasikani bashaya phansi ngonyaka kunemasikani bethu quality simfuna la hayi ukuthi basokubonana bazobonana angithi nginsizwe ngenachashaza nje ubona into emhlophe bamhlophe nje hayi ukuthi into emhlophe iba mfowethu papa yini umfowethu ngoba beseshiya ukuthi Select Africa TV uyasubscribe abafowethu siyamthanda kakhulu igama lami ukwazi wakhe nguThobisani ngwakamthembu ihora lenjabulo odala bangazi kanjalo ngoba bathi ngihora lenjabulo ngoba ngiyabajabulisa odala ngithi mina nje uquality uSonkani wakwaBiyela umhlobo bafowethu siyabonga kakhulu kuba nani sibonge Biyela sibonge Biyela umshubo mfowethu